Makhosi, sivele singene ngaphakathi. Awungahlala phansi. Awazi. Oh, ngiyezwa ekhabazeni. Ayikho into engayiphethe. Yonke into isemuntwini. Ufuna ngikusize kanjani? Ukuqina kubalulekile. What's going on? Hayi cha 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 cha. I will repeat myself again. What's going on? Ngizama ukwakha umuzi wethu umkami ngenxa yabathakathi ngizwe kahle. Are you crazy? Engathi uyaphambuka-ke. Besisacela usihambeleke wesangoma makhosi. Wemkhizi, wongikhuzele lokhu into kwakho. Ngicela uphume bandla. Wemkhizi, yizo into ade ngikhuluma ngazo ezifana nalezi ezenziwa kuye owakwakho. Ngenze njani? Phela ngibize nguwe la. Ayishiye mfethu. Akulungile wekhabazela. Ngizahamba. Kodwa uma ngithi ngiyabuka nje kunesimo sesalukwazi. Ngiyasibona. Siza namashu. Okunto kwakho lokhu kuza kushiya. Uzohamba kodwa? Awuthi ngikukhiphe makhosi. Okay bemoto yami abaze kumina. Eyakho wakhetha ukuyibulala. Kahle ngizohambisa umakhosi ngibuye ngikunike okhiye bami. Asambe wena. Ngena ngale makhosi. Ngibona ukuthi asenze ngelunye usuku uma unkosikazi engekho. Wendoda, ngifuna ukuhamba ngihambise manje. Nizohamba ngenyawo ke nale nyangana yakho. Wemkhize, anoke nibe ngamadoda phela nani. Ayikho enye indlela ngoba ngcono sihambe ngamatekisi.